So okuyiyona process esizoyenza la ekhaya sizophuca ubaba la ekhaya ihawu njengoba besimazi ukuthi uyinduna phakathi kwethu uphathe ihawu so asifuni aloku ehlupheke lo masiphuma sihamba ecela ukuthi akenze into zakhe athathe ihawu lakhe ephume ehambe sesizombeka endaweni yakhe ukuthi hayi ndoda azi ukuthi manje awusekho phakathi kwaleza nsizwa noma ungakhona ngehlo ungakhona phakathi kwazo ngehawu ihawu lakho manje sesolibeka lapha selothathwa omunye wamadodana akhe uyovuka ngathi hayi induku zikababa angifuni bese zihlala kanje ayithulu nje abuye ezekuthina sobe sifike simamukele masisekhona okwamanje ngizocela umndeni wakhona la kaGumede ngicelele kuyena ubaba ukuthi siyacela ke baba ukuthi manje ungabusahamba nezinsizwa bese kuphinda kulandela omunye wezinsizwa esho ukuthi baGumede awusahambi nezinsizwa and then bese siyaphuma sehube siphume sonke ngizocela sihambe sonke siphume sihambe siye elibeni lakhe kanjalo nakhona elibeni lakhe siphinde sifike kube khona umndeni omtshelayo kuphinde kube khona omunye ngala insizweni omtshelayo kanjalo ngizocela ukudedela umndeni kwamanje Oyibekela ashi oyibekela ashi baba Matsongozi kusemele baba njenganje ngicela ukuthi njengoba ehlengene kanje sizokuthula sokuphuca isihlanga ukuthi njengamanje awusahambi nensizwa isathanda nathi basikuthanda base manje awusekho nensizwa sicela ukuthi uphuca isihlanga sibeke phansi Zuluwethu zishe ngqi zishe ngqi siyacela ke phakathi kwekhaya Matsongozi ukuba ukuthi namhlanje ihawu lakho uyalibeka asisho ukuthi siphuca ukuthi awusafanele ukuphatha induku kufanele usiphathe induku kodwa umfana wakho usezokuphathela umfana wakho usezokuphathela manje induku wena awusekho ilungelweni lokuthi ungaba phakathi kwezinsizwa uphathe induku okwanamhlanje asizibeke induku ngoba bezikade siphathwa wena la ekhaya ngizocela umfana wakho ube uyena umfana wakho ozokuphathela ngelila nama ngabe sewathola amandla kodwa kwamanje sizazibeka umfana wakho azaphinda azithathe ezekuthina osifica sikhona Matsongozi nawe yasazi ngeke kube ukuthi mefika kuthina sombuza ukuthi wena mfana ubani ngeke size simbuze umfana wasekhaya mefika kusekhona thina nawe uyazi ke kuzelebele kuzikhona insizwa lapha bakhona omagutshwa lapha bakhona ozinja zikamkhonkotha ungathuki Matsongozi ufana mephuma ekhaya ethuza kuthina umdedele nje ahambe kube kuhle ngizocela manje siphume ke siye lapha endlini yakho ukuze ukwazi ukuthi sikutshele kahle ukuthi hayi namhlanje induku awusazukuziphatha uyabona Uzan,
wenze Oh ibhekela iyadla ashi bathi laba ibaphi shiwo la abaqala uzana la sephelele bathi bashayeni sebengishayile bashayeni sebengishayile bashayeni sebengishayile bashayeni sebengishayile bathi wahlanga intaba nathi sehlanga intaba wehlanga nathi sehlanga intaba wahlanga intaba nathi sehlanga intaba bathi ngicela ufakazi ecaleni ngicela ufakazi bathi bisi babaleka advance batho iphekela ashi uzenebele baba uzama sizocela ukuthi njengamanje Kumede Majongozi namhlanje siyacela Majongozi ungaphinde Majongozi uthi umakhoda akwenzela ukudla siyakushiya siyecicini namhlanje induku zakho zibeke phansi Majongozi asisho ukuthi sikuphuca ngoba ungeyona insizwa Majongozi nala ukhona useyinsizwa Majongozi ukuqhubeza umnsizwa lapho ngiyacabanga ukuthi nala ukhona usificile ezinye izinsizwa waficile oNombembembe waficile umhlanu nezipeletu cha Majongozi ngithi mina ngiyacela Majongozi ngimncinyana Majongozi ngiyacela uzibeke phansi induku Majongozi sesizakuphathela manje uzaphathelwa yithini asisho ukuthi masihamba sobe singasikhohlile ngeke size sikukhohlwe masihamba nala sikhona noma sikephi sobe sikukhumbula ukuthi ukhona phakathi kwethu Majongozi kodwa ukuthi induku awusaziphatha sesiphathwa yithina sobe siziphathele wena lezi induku uzophathelwa yithina manje angifisi nangelila ngiphinde ngizwe kuthiwa uthi umakhoda akakwenzela ukudla naku siyakweshiya cha Majongozi manje sekwanele mntaka anti ngiyazi ukuthi induku uyazithanda uzithanda ngayo yonke indlela ukuthanda kwakho induku sakuphathela thina sakuphathela nje kahle induku sakugiyela ngendlela okuthanda ukuthi ngayo kodwa kwamanje ngiyakucela mntaka ngicela uzibeke phansi imini okucela ngimncane uyazi kodwa ngoba ngikhona phakathi kwekhaya ngisaliqhubha usiko ngisathi ngiyacela Majongozi ngicela ngezandla zombili ngezandla ezimhlophe ngithi ngicela uzibeke phansi uzazithatha lo mfana ethi umlu uzasithatha induku ezekuthina uzasifica thina uzasifica sikhona ngiyabonga Majongozi oh iphekela iyadla ashi Hilaba ephamphwethu abaqozi uzana nazo sebe ngingithu uyathela umuntu ophesheya beshe ashi beshe ashi beshe anovalo obuya abale obalekelana namhlanje siphethe umagazi abale namhlanje siphethe umagazi abaleka phethizwa abaleka wenkulungwane
ashi. Ay pegela. Iyada ashi. Ay pegela. Iyada ashi. Wathi mfulo chama. Mfulo wa chama. Wathi mfulo wa chama. Mfulo wa chama. This is jabe kwa loba. Mfulo wa chama nzi. Mfulo wa chama. Ah, mfulo wa chama. This is jabe kwa loba. Mfulo wa chama. Ah, chama. Ah, chama. Mfulo wa chama. Ah, chama. Ah, chama. Mfulo wa chama. Ah, chama. Hey,
inkani uzoyitshela inkani kubuka buzathule mani eqala ukubonakala senizoyitshela inkani uzoyitshela inkani useqala ukubonakala senizoyitshela inkani uzoyitshela inkani sihlangane sibe ndawonye kube khona into esiyenzayo sidle ndawonye vele sidla ndawonye kube khona into esiyenzayo sidle ndawonye nango lesihlanu ke sihlanganile sadla ndawonye kwaba mnandi kwase kuba khona ke isipho esiphumela kwabaleka la sasikhona ukuthi la sikhona bathi isipho sababaleka ngesithathu ngathi ngosithatha kodwa ngeke ngodwe naso ngicela ukuthi ngobe sale ekhaya kuze kube khona usuku lokuthi sizale ekhaya siyasiphatha isipho sabakwala ekhaya ngenhlanhla kanti insuku vele ziyazwana ziyalandelana uNkulunkulu emuhleke wasipha ukuthi ngalolu suku la ngesonto so sisingaphansi wekhaya lamajongosi so ngizocela ukudlulisela isipho sikabakwala ekhaya Yeah. Inkosi bakwala ekhaya angifuni ukungakusho lokho usebenzile ube naso isikhathi wasebenza nathi so
thina besihamba naye yonke sikubonile ukusebenza kwakhe isitifiketi ukuthi sakhe. cha ubaba lekhaya usiphathile sivuthiwe sinjenje ngesinoshona le nale angifuni into zolokho ethi hayi bavuthiswe le cha sivuthiswanga lesi siphekwe lekhaya kuze kube sikuleli zinga esikulona kahle siphekwe lekhaya ngoba ukuthi siyavuthwa ke kwazi baba kuleli zinga esikulona ngizocela ubhutwa lekhaya ezazosamukela isipho sale sababwa Kubuka buza thule man eqala ukubonakala senizoyitshela inkani uzoyitshela inkani useqala ukubonakala senizoyitshela inkani uzoyitshela inkani When you so get up